Sibingelela bomama, sibingelela bobaba, sibingelela bomama-organizer, sibingelele izivakashi zethu egameni likaJesu. Siyabingelela egameni likaJesu. It's nice to be here. It's nice to be here. Ngiyamthanda uJesu kakhulu. Angiboni impilo yami ngaphandle kwakhe. Lithi leNkosi kuMakho 24, umhlaba ungakaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kuwo. Manje ngibusiswa ngendlela ukuthi ngiphile emhlabeni wakaJehova, nami ngababani wakaJehova. Lo mhlaba kuwo wakithi. Yena nokusathana ngavela nami. I don't care. Kukithi la. Ubaba wami uNkulunkulu. Uma ngikhala kuye uvakali wami. Ngoba ngingowakhe. Yena umdali wezulu nomhlaba. So why should I worry? Ngoba ngihleli la ngiphelele. Uma kuthi nci khona emazulwini. Amen. Manje-ke bazalwane siyazama isitha asiphele amandla. Bathi uNkulunkulu uyasithembisa ukuthi asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Haleluya. Ufike kule viki ukuthi akahanjwa ngamehlo, uhanjwa ngokukholwa. Haleluya. Ngiyacela-ke bazalwane sinyaka ephambili sicela uMamfowethu egameni likaJesu asithandazele i-program. Umfowethu waseMhluzi. Nkosi Sibusiso. Sesifikile Nkosi. Jesus. Sizolandela Yesu. Yes. Esiyophila ngawo kula makhaya. Sesifikile Somandla. Yeah. Sesifikile. Yeah. Sesifikile ekseni. Yeah. Sesifikile. Sithi nakulo mzuzu Nkosi yami awuthatha uqobo lwethu. uNkulunkulu onamandla onke. Bonakalise Nkosi yami ubukhona bakho. Sishiyile Nkosi yami emakhaya. Sathi sigijimela kuwe uNkulunkulu onamandla onke. Sithi uThixo nakulesikhathi, umsomandla nakulesikhathi. Yes, Lord. Wethu othandekayo, akho phinde usiphuthume. uNkulunkulu onamandla onke, usilibalise konke. uNkulunkulu onamandla onke, Baba wethu othandekayo, siyakwethemba Nkosi futhi siyakwazi. uNkulunkulu onamandla onke, sikubonile Nkosi, sikubonile Somandla, sesifikile
sebakhona bebaba bethu. Amen. Baba wethu nasekuseni uNkulunkulu wethu omuhle, uNkulunkulu wethu othembekileyo. Siyabonga moya ogcwele, siyabonga sithandwa sokuphefumula. Uthi umhlabeleli zincane izibongo zethu. Nathi sisho njengomhlabeleli. Uma sibheka umsebenzi wezandla, uNkulunkulu awusiphumelelise kuwo. Ngoba siphumelele ngenxa yomusa wakho. Baba wethu onamandla wonke. Sawushilo umntanakho ukuthi abanye uNkulunkulu abawenzi umsebenzi wezandla. Kepha bayanikela ukuthi umsebenzi wezandla ube yimpumelelo. Sibonge kakhulu Baba. Sibonge kakhulu indaba zokuphila. Sihleli phansi usibekile. Usibekile thina sonke. Yilo loyo wazizidingo. Baba wethu zasemakhaya. Siyathandaza egameni likaJesu ukuthi Nkosi usiphumelelise kukho konke. Ithi ngokwazi yakho ngelinye lamalanga wena wazi amandla womuntu. Nasekuseni Baba sithi siyabonga, siyabonga, siyabonga. What a way to be praised, Amen.
ngiyamthanda kakhulu uJesu. Amen. Ngiyambusa. Ngicela wenze izinto wenze demonstration. Ngizocela ukwenza ngale ndlela le engenza ngayo uma ngenza ekhaya. Ngizocela sibayelane sisikhuleke. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngasekuseni sesikhona uNkulunkulu wamandla wakho, sesikhona phambi kwakho singeduduzo nesibongo. Sibonga ukusithina uNkulunkulu wethu uhambe nathi umhlangano usahlela wasifunda wasihlenga. Namanje sesikhona uNkulunkulu othandekayo samile phambi kwabantwana bakho babona amandla wakho noma wena uthi phinde uhlale phezu kwami. Konke ngizokukhuluma uNkulunkulu wethu engikwenzayo babona amandla wakho phinde ubusise izandla zami ezenza lo msebenzi wezandla. In Jesus' name, amen. Lana ngizokwenza ama-biscuits. Amen. Lokho ngibheke lana ama-ingredients izinto engizisebenzisayo. Ngiyaxolisa njengoba ngiphathanga amagawuni but ngiphethe konke lokhu engikusebenzisayo. Amen. Okudingekayo umalo wami irama 500 grams. Kusho uma uzokwenza i-8 cups ama-biscuits. Kuba irama, kuba icup leshukela. Amen. Bese ngibalile irama, ngabala neshukela. Bese ngifaka i-half a cup ye-coconut. Ngifaka amaqanda wakho ayi-4. Ngizofaka i-half ye-condensed. Bese-ke ufaka ivanilla. Bese-ke ekugcineni uzobala amakhapu wakho awu-8. Siyayifaka yami uyayisela. Bese-ke futhi ne-baking powder yami uzobala amakhapu awu-8. Ama-teaspoon awu-8 e-baking powder. Bese-ke indlela yokwenza uzohlanganisa irama noshukela. Njengoba senibalile ngendlela yakhona, sihlanganisa ngayo indlela leyo futhi. Bese-ke ushukela nangabe unawo ama-cherry ohlobisa for ama-biscuit wakho. Bese-ke sewudlala iflawa yakho phansi. Amen. Angazi lokho senjalo futhi ngisho indlela ukuthi kuhlanganisa njani. Okay, siqala sifake irama ngisho. Bese sithela ishukela. Bese-ke sifaka i-coconut. Bese indlela yokwenza ngisho ungayibalela ama-ingredients ngisho. Bese-ke eceleni ufake ibhola iflawa yakho iflawa yakho soyibekile soyisekile kwenye ibhawu uyibekile eceleni ne-baking powder yakho. Kwenye ibhawu ufaka irama, ufake ushukela, bese ufaka amaqanda, bese ufaka i-coconut, bese ufaka i-condensed, bese ufaka ivanilla, i-teaspoon yevanilla. Lana sesivalile ngisho. Bese-ke masesicedile sokuthatha leya flawa yakho uthela kuloko kumanzi bakho okokwenza ngisho. After that, masewucedile iflawa yakho uyayizwa ezandleni ukuthi injani. Nangabe mhlawumbe uthole amaqanda wakho isikhathi abamakhulu kakhulu ibe manzi, ungaphinde mhlawumbe uledde nje ikhaphanyana eliyi-1 leflawa ukuthi ize ibe kahle. Masewucedile soyayidlala-ke etafuleni yakho, uthethe iflawa yakho uyayidlala kahle, soba nerol nedaliphathana soyayirola kahle. So uyisika ngendlela ofuna ngayo, uphethe amaphathana uhlobo 2
So isiya ngendlela ofuna ngayo. Noma ngabe unawo umshini wokukhipha uyakhona ukwenza nangawo iyavuma leyo signal umshini loyo. Amen. Amajeli yiwo lawa. Uyawaphatha kahle bese uyafundisa nawo ngaphakathi maso. Ufaka ku-oven. Ufaka ku-oven. Ufaka la majeli. I-oven yakho ubeka ku-180. Umlilo wakho amalo wakho azophuma abe ngafasana. Yeah.
Sibona sinje esesiphila Jesu ayumthandathu uyayisa Cela sivale namehlo sikhuleke. Baba wethu ingcwele Dala bazinsuku wena dala into engekho ibe khona. Ditshela khumbe ladelwa ngabakhi. Faka zweqiniso mafunga ngajiki. Doda empi wena ohlala emfihlakalweni. Menzi wezinto zonke beyikhona emhlabeni. Langa lokulunga gadagada dasemazulwini. Baba wethu namandla wonke egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba nabantwana bakho uNkulunkulu anamandla bangumsebenzi wezandla zakho. Baba wethu ingcwele egameni lika Jesu basesa ngaphambili. Wena ubheka phakathi ekuthuleni kweyinhliziyo zabo. Baba wena ubheka idingo zabo bemakhaya. Baba wethu namandla egameni lika Jesu, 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 egameni lika Jesu. Simelana nayo yonke imimoya Baba engcolile, imimoya ebambe impumelelo yabo. Baba siyayiphinda ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba susa ubumnyama besukhanya beyimpilweni zabo. Basuse emandleni bafake emandleni. Basuse enkazimuleni bafake enkazimuleni ngegama lika Jesu waseNazaretha. Mavula kubhaliwe wena uthi uDavide wena uyafohla ufohla njengamanzi. Namanje wentambama ake ufohle Baba, ake ufohle Baba. Yenza lo dume ngako. Fohla, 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 fohla. Komanda wezulu. That's
Yeah.
Hallelujah. Glory to Jesus. Siyabingelela egameni lika Jesu. Sisemsebenzini omkhulu. Glory to Jesus. Mina ngiceliwe nje ukuthi nginibize kayi-1. Manje masenenza nje ngoba nina nabonwe embonweni angikwazi ukunibamba. Oh,
salona. Banekulo lapho. Sijabulile. Yabona i-Bentley district inhliziyo le. Inhliziyo. Banekulo lapho. Wazali kwiphi? Emalahleni. Lithi kulo le. Wazali. Yehamba phela kamshaya. Abe. Siyabizwa inombolo abe.